Ngibingelele abantu bonke amagumbi amane omhlaba, ngisithi abantu abaphile njengoba singabantu abaphilayo. Bantu bakithi, ngiyathanda ukuqondisa lana endabeni yesintu ngemva kubana singena kokuningi. Manje ngemva kubana singena kokuningi, ngisuka ngikhuluma nomuntu osaziyo isintu. Ngisuka ngingakhulumi ngokugxeka, ngisuke ngingakhulumi nokulwa nomuntu. Ngisuka ngikhuluma ngesintu sakithi sase-Afrika esasivele sikhona kwasemandulo. Okungasona sintu samanje, esingasona sintu se-technology. Technology iyatshintsha kodwa isintu asitshintshi bantu bakithi. Ingakho ngiyabe ngithanda ukuthi abantu bangizwe kahle, ngoba mina angigxeki inkolelo yomuntu. Noma ngabe ukholelwa kwisintu sakwa-Israyeli, ilapho asuka ethola khona ukuphila. Kanti-ke nokukholelwa esintwini sakibo sase-Afrika, noma esase-Zimbabwe, ngesase-Uganda, ngesase-Swaziland, ngesase-Botswana, ngesase-Nigeria, naye-ke ungamahluleli ngokubana usuka esazi imvelaphi yakhe, esazi indlela yakhe, nalapho athola khona usizo lwakhe. Nama uluthola usizo kaJesu Kristu kwa-Israyeli, asugxeki ulungile lapho, ingoba into nento iya ngenkolelo yomuntu, nangesiphiwo nangobizo lapho abizelwe khona. Ingakho-ke, let's not undermine each other. Ngendlela yokuthi if we undermine each other, sizithola kwesinye isikhathi sebunzimeni ngendaba yokushukela abanye abantu abangakushukeliyo. Ubhale noma yini oyithandayo ngaphansi kwe-comment lomunye umuntu, nangokuthi wena usuka uzibona ungungcwelengcwele. Siyefana, ungungcwelengcwele uma ngabe ukhonza uJesu. Ngingungcwelengcwele nami ngoba nganikezwa ngesintu sami umuthi, ngiyawuphupha, ngiyawunikezwa, ngiyabasiza abantu ngayo, nabo bayajabula, abantu bayaphila. Ingakho nawe uma ungumthandazi, uthandazela abantu bephile ngobizo lwakho lwesiKristu. Ulungile ulapho ngoba ubizelwe lapho ukubana usize abantu ngalokho okunikezwayo. Ekuwukuthi ufale ukuqondisise wena muntu onsundu ukuthi kusuka kuyizithunywa zangakini, hhayi ukuthi izithunywa zakwezinye izizwe, izithunywa zangakini, ngoba omunye umuntu ubizelwe ukusebenza ngamanzi, omunye ubizelwe ukusebenza ngosawoti, ayenze izinto zenzeke ngamanzi, ayenze izinto zenzeke ngosawoti, ayenze izinto zenzeke ngokukhuluma nje, ayenze izinto ngokubeka isandla, ngokubana isizo lwakhe lusuka lukhona egazini lakhe, isandla sakhe sike siphiwe usizo ukuthi maye kubeka isandla akhulume le nto ukuthi iyenzeke kuwe, iyenzeke. Kuyefana nokuthi omunye umuntu umphoxe, noma ngabe umshukele, afungise nje ngezwi lakhe, leyo nto embi iyenzeke kuwe. Ingakho lokho bantu bakithi sifanele sikuqondeni, sihloniphane omunye nomunye umuntu ngosiko lwakhe noma ngobizo lwakhe. Singagxekani, liyasho neBhayibheli leli sasilifunda kwaseZayoni ukuthi akumelanga wahlulele. Ungubani wena ozosuka wahlulele omunye umuntu ngokubana wena uzibona ungomkhulu kuye? Noma ngabe ngikwazi umuthi, ngikwazi ukwenza izinto zenzeke ngomuthi,
Angikwazi ukugxeka omunye umuntu ngobizo lwakhe nangenkolelo yakhe nangesiphiwo sakhe asinikeziwe. Kubalulekile ukuthi uma singabantu abadala sikhuze lapha esibona khona kuhamba wrong. Kubalulekile ukubana siqondisaneni lapho esibona singasahambi khona ngendlela. Elokugcina ngizosho futhi ukuthi isintu asishintshi, kushintsha itheknoloji. Noma ngabe sekubonakala kulezi iy'nsimbi zabelungu esithi ngo-YouTube nani nani, kodwa isintu somuntu onsundu. Ngisho naso sakaJesu asishintshanga, lokhu asiyiso sasemandulo. Balokhu behamba ngendlela yabo abayifundiswa, kodwa isintu asifundiswa. Isintu silubizo. Yingakho ubona kukhona esikwenzayo esikunikeziwe, esingakunikezwanga asikwenzi. Ngiqondise lana kukhona futhi ezinye izifo ezelashwa ngokuthi umuntu mawumelapha ungambhadalisi ukuze akwazi ukuphila, okufana nezifo zey'thuthwane, ama-fits. Umuntu odlikizayo mangabe umelapha awumbhadalisi ukuze akwazi ukuphila. Noma ngabe wazi umuthi wokwelapha ama-fits, kodwa once wambhadalisa omunye umuntu loyo ophethwe yileso sifo, awungeke umelaphe, angeke aphile, yingoba usuke wambhadalisa. Kube khona ukudla futhi okungadliwa nguloyo muntu mangabe umelapha ukuze leso sifo siphele. Noma ngeke ngikutsho, ngiyakwazi ukuthi uma ngabe utshongo lokho kudla okungamelanga kudliwe inguloyo muntu, I'm going to provoke other people whereby they're gonna express their anger ngaphansi kwamaposti ami, ngaphansi kwamavidiyo ami. Ngokubana bakhona abantu abahlale ukufunda izinto kushoyo ukuthi nguloyo muntu onguye abethatha i-chance. Ezilongu yabe sitsho umuntu uthatha i-chance ngokuthi ngoba ubona ukuthi omunye umuntu unesiphiwo, abantu bayanikezwa, abantu bayabonga imisebenzi yomuntu. So ingakho abantu bakithi asiyazini indima yethu esiyibizelwe kuso isintu. Ungagxeki, yekela abantu abasaziyo isintu basenze, yekela abantu abasaziyo isintu sangakubo basilandele, basize abantu baphile. Ngiyabonga. Imfundiso sisazoyifaka kuwo ama-channel wethu, sibafundise abantu, sibanikeze indlela esiyinikeziwe ekuphiliseni abantu.